Ngicela ukunipha nje izinto ezintathu My God. Ezizoni sustainer Wonderful Jesus. Kule journey yokholo. Wonderful Jesus. Engizibone kakhulu zingisebenzela empilweni yami. Mighty Alibonke igama lenkosi. Amen. Ekufuneka siziqaphele ngendlela emangalisayo. Eyokuqala, time wasted never comes back. So whatever oyiphiwe, whatever uNkulunkulu akuphathise yona, whatever purpose oyibekelwe emhlabeni, yenza sure ukuthi you do it with your might. All right. Sho njalo incwadi yezakhe. When uthola i-chance yokusebenzela uNkulunkulu, msebenzele ngathi uyahlanya. I promise you'll never regret it. Uma uthola ithuba lokuza kuThixo, sondela kakhulu, because that is where your protection is. Ungadlali ngethuba olinikiwe, because kungenzeka udlale ngalo mhla ufisa ukwenza kahle, isikhathi sibe singasekho. Sometimes abanye abantu, umuntu uyadlala ekukholweni esenikiwe ithuba, uNkulunkulu emnika ithuba. And into engiyithanda ngoNkulunkulu, uyakunika amathuba, akakunike elilodwa, akakunika bemabili, but kuba wena whenever ulinika udlale ngalo, mhla uthi phapha sekulate. So be mindful of this: time wasted never comes back. Nansi esibili: live to leave a mark. Live to leave a mark. Philela ukuthi whatever purpose uNkulunkulu ayibekele, akubekele yona, mhla kuthiwa siphelile isikhathi sakho, ayibonakali indima oyishiyayo. Kuyi waste ukuphila waziwe njengongekholwa, but uma sekufuneka kubonakala ama fruits okukholwa kwakho, kube kungekho lutho oluphathekayo. Nginezitori nje ezimbili engake engikhuliswe ngazo. Ngikhule nogogo, so ube umuntu wamabali. Uthi ngelinye ilanga ekusengadini kukhona ixoxo nesnail. Now zi decide ukungena kwi race. So zisuke from one end to another. So i-competition iqala ekutheni sifuna ukubona ukuthi ubani ongafika kuqala ngale, abuye kuqala. Now yaqala i-race, go. Uma zisuka, ixoxo, ngoba li fast, liyagxuma, laya layofika to another end, labuya, laze laphindelela, labuya, laphindelela, labuya, laphindelela. Sonke siyasazi isnail ukuthi sislow. So safika on another end, saze sabuya. Uma sibuya, sibuya ixoxo selize likhathele, bese lithi, "Ubonile ukuthi ngifast kangakanani? Ngikufikele kuqala, ngabuya kuqala." Sithi snail, "No, there's no proof. Mina la bengihamba khona nakho kuyabonakala na umzila, nokubuya kwami kuyabonakala, ngijike lapha ngaze ngafika. So yimina one-proof yokuthi ngifikile. Where's your proof?" Hallelujah. Whenever you are given a chance, ungafuni ukukhawuleza ufike, but be sure you leave a mark. Come on. Yeah. Number 3, sengizohlala phansi. Yes, sir. You are a product of your choice. Yes, sir. Whatever you choose namhlanje will determine umuntu ozoba uye kusasa. Yes, sir. Yes. So ama choices akho, wenze sure ukuthi before you make any decision empilweni, you think carefully. IBhayibheli yasi-encourage ukuthi in whatever we do, enhlelweni zonke zethu zonke, asimeme uNkulunkulu. Yena ozophumelelisa yonke imikhondo yethu. Whatever you plan, iplane noNkulunkulu. Whenever you face ukwenza ichoice, mema uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ukuqala ukuhlakanipha ukusaba uJehova. So whatever you do, uma umema uNkulunkulu, umnika ichance yokukuleada to the right direction. Yes. Wonderful God. So yonke into okhetha ukuyenza empilweni, uyiproduct yayo. And this is what you have to know: even though uNkulunkulu ekunqwenela okuhle, ekulangazelela okuhle, akakwazi ukukukhethela. Uthi kuDeuteronomy chapter 30 verse 19, "I have put before you life and death." Athi ngibeke a blessing and a curse. Uthi even though I cannot choose for you, but I would advise you to choose life, uphile. And ukukhetha kwakho ukuphila, akuphili wena kuphela, but nezizukulwane zakho will benefit from i-choice oyenza namhlanje. Yes. Hallelujah. Yes. Ngithe kunamabala amabili, ngicela ukusholele bese ngihlala phansi. Kwakukhona abafana ababili, omdala nomncane. So baphila nobaba wabo. Ubaba wabo batholele ebudaleni, so usegugile. Lo mncane athi, "Uyazi baba," when athi kulo, athi kumfowabo, "Uyazi into engiyiqaphelile ngobaba, ayikho into angayazi. That man is a very wise man. So whenever sifeyisana nezinto, kufuneka sike siboqala kuye size ukuthi uthini." Lo bhuti omdala bese, "Hayi wena, lalela ntwana yami, uboza la kubhuti. Sendizibonile izinto ezininzi, so ungayi, kodwa utata ugugile manje, uyambona. So whenever unento exakayo, uboza kubhuti." Lo mfana omncane athi, "No, yes, ukhulile, but there are things ongakaziboni. So into ekufuneka siyenze, siboya kubaba." Imcasule lo mdala, then athi, "Ngizokuprovela ukuthi ubaba akazilutho." Wabamba intaka, a bird. Mebamba intaka, uza nayo, uthi, "Yiza ke, ngizokubonisa ukuthi ubaba is not as wise as you think." Ufika kubaba, uthi, "Baba, esandleni sami ngiphethe inyoni. Nginombuzo for wena. Le ntaka engiyiphethe la iyaphila noma ifile?" Athi dada, "No, andazi mntanami." Ndiyabona, ndixelele, tata akazi yonke into. Athi, "Ufanele ukubuza wena, intaka isesandleni sakho. Uba ngathi iyaphila, you have the power yokuyipitshiza ife. Uma ngingase ngithi ifile, you have the power to release it ibhabhe. So the answer is in your hands." So whatever uNkulunkulu ayibekile empilweni yakho, ukuthi iyaphumelela noma iyashabalala, the answer is in your hand. So njengomuntu omusha, whenever you face i decision making, be sure to ask uBawo, because he knows everything. Ungalingi uzithathele izigqibo without consulting him, because ungenza kanti uyolengele weni. Those are three things engifuna ukuphume nazo namhlanje: time wasted. never comes back. Live to leave a mark. Yes, sir. Jesus. You are product of your choices. Ah, yeah. Nkosi uMusikubusisa. Wonderful God.